Izikhwama zabo ibuye phambili abaphethe ikhwama. Their bags in front. Ngibageza amanxeba. Wash their wounds. Ngibageza amanxeba. I cleanse their wounds. Abahamba belwile bekhwazela ngemkhono. They stand there and always Hey! Mabagezwe baba, mabagezwe baba. cleanse. Let them get clean. Bavuleka into zabo. Matters must be revealed. Yehlisela ingelosi njengamanje. Angel right now. Nakamandla, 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 ayibathinte. You are being touched here. Abaneyiphosa abayiphambi. Abaneyiphosa abayiphambi. Abaneyiphosa abayiphambi. Abaneyiphosa abayiphambi. Abaneyiphosa abayiphambi. Abaneyithunywa. All of messengers. Mabagezwe ithunywa zabo. Cleanse their messengers. Yehlisela amandla njengamanje. Stand the power right now. Lona khona igift This one. emfuyo le. Potential with her. Inkulu kakhulu It's igift very yakhe. great. It's of the highest Ifanekile. degree. It's of the highest degree. Kahle ufuna nda What do you want? ubani wena? Who are you? Ubani? Who are you? Ugogo bani? Grandmother, what is your name? Ugogo bani? What is your name, grandma? Wahamba kanjani emhlabeni? How did you die, grandmother? abadala bambashiwa bathi babazalisa bayabashiya nje ingoba umgogo wekhona kimi. Ungwakaba ukahlele. What is your son? Gogo. Ngicela ukuphi njengamanje la ukhona? Where are you now? Umphefumulo wakho kuphi la ukhona ukuphi njengamanje Where's wena? your soul, grandmother? Ayabengizula mina, yabengizula amahlane, yabengizula amahlane. Umntana wazama ukungigeza baba, kodwa nje ngabengizula amahlane. Wenzani kule ngane? What are you doing with it? Ufuna ukwenzani? Ufuna ikwenzeleni? What do you want her to do for you? Ngifuna ukuyiphakamisa baba, bayixoshe ngonyaka ophelile emsebenzini ngoba nje isisunya sami sambezisula amahlane. Hayi ngiyangisatha. Kahle awungcwatshwanga, awuzange ungcwatshwe. Did not get buried dignified. Cha baba, ngashiwa mina. Not buried in a dignified Akwaziwa way. mina ukuthi umoya wami uhambaphi. Akwaziwa ukuthi ngaphela laphi. Ngoba ngadliwa zilwane bahlane khona. Okay, buso lapha imaka encane. Thatha ikhandlela, Stick candle, please. thatha ikhandlela enjani eliyellow. A yellow stick candle, please. Angithi lona uhamba nobani? Who is she with? Oh, baba umpopha. How am I? Mama, Madam, ugogo lo okhulumayo uke uzwe ngaye? grandmother, did you ever hear about it? Maka mama. Eh? Maka mama. Eh? Maka mama. Wahamba kanjani emhlabeni? How did she die? Waphuma eyothandaza ehlane. Washiya umama behlala noma endle. Umpopha usele umpopha. Mabehlala noma babili. Washiya uma eyothandaza ehlane. Yena eyothandaza She ehlane. went to pray in the wilderness. Akaphindanga wabuya. Nakho. Kuthiwa umphefumulo wakhe waphelela esithweni seyimpisi. Usekhandlela ke. Thatha ikhandlela ulibeke elokhu esandleni sakhe. Thina ke abakamoya. We are spiritual people. Sikhanyisela ugogo We are ukuze able to benefit kuvuleke izinto zalomntwana. the matters of Abese maqeda ukuvuleka. after the head. Uma kulunga into zakhe abese seyekhaya ayoyilungisa ekhaya lenkinga kodwa thina le ikhaya sesimvulelile We thina are already open. savula inhlanhla yakhe Easy. babo ungiphile amandla Father, you vested the power to the prophet. ngicela kuhlanjululwe logogo Asking for ogibele kuyena the grandmother that is occupying her must be cleansed. icala malithethwe The namhlanje offense must be held today.
ngoba mama nawe lento uplo mama nawe mama izokuhlupha lento It may bother you. nawe iyakufaka It's lento also involved. futhi nawe uyazi ukuthi You're izinto also zakho aware that your ayihambi matters are kahle disarrayed. uneyinkinga You do have troubles in your life. baba somandla Father, oh Lord, sokulemfihlakalo confidentiality of heavens. ngicela lapha ukukhanyisela ke gogo yimina umprofeti ubaba I'm a prophet, Dr. X. ngicela ukukhanyisela nasi isibani And the sticker for you, grandfather. uma ke gogo namhlanje ukukhanya kuye umphefumulo wakho Your soul, ngiyawuqoqa phe kwakhe I'm collecting it. awuphakanyiswe phe kwakhe Let it be elevated. Yabonga Nkosi, yabonga Nkosi, yabonga Shabati, yabonga Nkosi. Sengayibona lendlela yecela-ke, hayi cela Naso-ke, naso-ke, naso-ke. cela uvula Nkosi, cela ngalesi sibani ukubakhanyisela, cela bakhanyisela, cela bakhanyisela. thank you shayihlombe hey nokuphapha back to the sender ayiphinde umnikazi wazo ayiphinde move hey Natsobe What is it? ayangena lamanzi asolwandle Water. See water. ayangena lamanzi asolwandle Water. Enter now. iyangena ingelosi yasolwandle Marina. iyasha It is burning. somandla ngiyabonga Almighty God, I thank you. yonke le moya All the evil spirit. ifunani la Ifunani? What do you want? nifunani What do you want? nizokwethani What is your mission? nizokwethani What is your assignment? ahleke dela kancane 1 Gonya. 2 Gobel. 3 Gotan. 4 Gona. baba ngicela izithunywa Father, ask zakubo for mercy from her home. eyihamba naye lo Let mntwana her with her now. mayisondele eduze Let them throw near. onke amadlozi wakhe All the ancestors of her. baba kusamele akhule lo Father, she mntwana has to grow up. 4 Gona. 5 Kuhlan. 6 Kusethu. 7 Isikhombe. 8 Isishiyaka lombe. 9 Isishiyaka loloni. 10 Bishop thank you stand up Ngiyabule sukum. imisebenzi yabonakala Imisebenzi yabona, awu imisebenzi yabonakala oh imisebenzi yabona. baba
baba uyaqala ukungibona Father, the first time see the prophet. Ngiyaqala. uyaqala okay khona umuntu wakini khona inkinga enkulu baba There is a huge problem. Yebo baba. ngikutshela ngoba ngifuna I'm ukukusiza telling you because I want to assist you. khona umuntu oseduze There is kwakho a person next osahamba to you emhlabeni who's dead. owumkhulu He's a predecessor. uthi kumele ngikusize He says I must kakhulu help you to march ngoba kunenkinga because there's a problem empilweni yakho in your life. Yebo. but inkinga yakho Problem is ngithi ngibambe lenkemba let me hold my sword. hey sebenza moya khuluma moya Function, perform now. Holy Spirit, you must. uphi unkosikazi baba Where's the wife, Father? Usekhaya. sekhaya baba Home, Father. uyaqala ukukhuluma It's the nami first time to speak to the prophet. uyaqala ukukhuluma nami To namhlanje speak to the prophet Ngiyaqala. today. awungazi You don't know the Angikwazi. prophet. baba Father, ngibona indawo I manje see an error now. okuthiwa angishone kuyona Call, I izinto have to zakhe go there. ayihambi Your kahle matters are disarrayed. khona lapho kumele ngiqale Something I khona have to go first. Yeah. ngibona indawo There is an area ngibona I can kubhalwa see an emoyeni area. indawo In the realm okuthiwa of the spirit. imahamba Mahamba. yini mahambo yayazi Do you know Mahamba? Ngiyathi ngimahamba. mahamba ngibona iborder gate see baba the- ebhalwe the- mahamba written ebese Mahamba. ngibona indawo kuthiwa angiphume ngibheke endaweni ona baba yaseSwaziland uyaseswazini Do you know Swaziland? Ngiyathi Eswatini ngisuka khona. thank you awazi ungitshela ukuthi usuka Did not tell the prophet. eSwazini Did not tell Angakutshela. Uzwa the ngani? first time. The prophet kunento said, ona baba eyenzakala There is something eSwazini happening there, kunenyanga okuthiwa njengamanje ngibheke kuyona ngivula izinto zakho wothi ngisize baba help me, Father. Ngiside baba. wothi ngisize mprofeti Help me, prophet. ngisize mprofeti Help me, prophet. ngisize Help me, mprofeti prophet. Prophet. ngisize Help me, mprofeti prophet. Prophet. ngisize Help me, mprofeti prophet. Prophet. kunenyanga kumele There ngibheke is a kuyona traditional healer that I have to go wena to. baba ngithi uzwa ngami Prophet is utshelwa telling you- yima ngithi uyaqala prophet is ukukhuluma telling you nawe is the first Yebo, time to baba. speak to the prophet. uthi umuntu ongasekho The oguqe spirit nawe of the person eduzane leading wakini you next to ongasekho you. mangusize Listen, kakhulu let me help you to march. wena baba ngoba izinto You zakho because your ziboshiwe matters are binded. funa ukuthi ngihambe I must go home. khona isibongo la ngabe The ngiyasifisa surname should match. manje kufanele ngihambe ngiye You have to enyangeni go ngoba to the khona traditional inyanga healer okwasetshenzwa kuyo Something was manje done lento against you. isihamba This ihamba thing, ithinte nawe the Lord iyozithinte will ngisho touch you. inzalo yakho Even your offspring, Manje kufanele your ngihambe. generations will be touched. ebese ngiyahamba ngiyacrossa Go there, bese ngicrossa indawo kuthiwa ikwamanzini ukuze ngaleyo ndawo Did you ever hear about Ngiyathi Umanzini? kamanzini. wazi kanjani How do you know Manzini? Ngathi kwenza khona ngisiwa khona. wazi kanjani khona How do you know Manzini? Ngathi kwenza nje kumanzini. okay baba Father, uyasazi isibongo esakwasikhosana do you know the Skosanas? Angisade baba ngihlangene naso. awuhlangani naso Nothing to do with them. inyanga ke leyo baba There's a native doctor. usikhosana kumele ngihambe I have ngilande to go izinto to zakini Skosana and collect whatever it endaweni okuthiwa And, ikwasikhosana called kwasikhosana isibongo Skosana is the surname. now ngibona umuntu I see a wena person. baba eduze kwakho Next to you. ephakamisa udlamini uhlangana kanjani What odlamini relationship do you have with Dlaminism? Ngakadlamini mina sibongo sami. thank you Ngiyabona. uthi umoya angisize wena baba njengamanje ngikuvulele kodwa kumele ngiqale ngiye enyangeni yakwasikhosana Traditional healer. la kwavala khona izinto zakini ngibheke khona akithi utshelwe yimi The prophet is ngeSwaziland. telling you about Yebo, baba. Awungitshelanga mina. It did not tell Angakutsheli, baba. nothing to the prophet. neborder gate imahamba utshelwe yimi ungakangitshela Also ngithi Mahamba, Utshelwe the nguwe, prophet did not utshelwe tell you. uyayazi Do you know? ngizakusiza ke baba I shall help you. nawo angihambe ke manje Let me take a trip now. ngibheke endaweni Face there to yakwamanzini the area called Umanzini. baba somandla Powerful mvelangane God Almighty.
ithonga lakubo the ancestor of Jesus, alivule let it release. ngikhipha umuthi I remove the sorcery spell, enyangeni kwaSikhosana traditional healer of the Skosanas. umuthi owasetshenzwa Sorcery kudala charm that was done long time ago. Ngena ngenkemba. I enter through the sword. ngiyakhona I njengamanje go straight to that place. ngiyakhona I njengamanje go to straight to that place now. ngiyakhona I'm njengamanje approaching that place now. ngingena kwaSikhosana Enter there to the Skosana place. enyangeni where kwaSikhosana the traditional healer Ngingena is. emanxiweni. I enter where the Ngiyangena. estate is. Ngingena I enter endumbeni. there by the shrines Endumbeni. also. The shrine. ngiyabonga I somandla thank you, Almighty God. ubufakazi The engizobuthola testimony that I'm about to get. ngibulala yonke I'm imithi destroying all the sorcery spells that esebenza are egazini lakho working through this one's blood. ngibulala yonke I imithi reverse everything. esebenza The sorcery egazini charm that is lakho. working inside your blood. ngithi ngiyayibulela namhlanje I reverse all of them. yonke le mithi All the sorcery spells that esebenza lapha are kuwena functional inside your blood. nansi insebenzo There iyangena is a ministry upon. ayingena ubusuku bonke Let it work namhlanje and work for the whole night. Ngivula izinto zomuzi I release wakho. the matter of your family. ngivula I inhlanhla release the fortunes. ngibulala I ubumnyama reverse the darkness. ngivula amaphupho I open the dream. ngikhulekela yonke I'm inzalo yakhe praying engekho for the la offspring and your generation. ngikhulekela umuzi I'm wakho praying for wonke the whole house and the Ngikhulekela offspring. zonke I'm praying iy'nkinga. for all the problems that you have. Ngiyabonga Somandla. I thank you, oh Lord. ubufakazi engizobuthola Testimony that I'm about to get. Ngiyambusisa lo baba. I'm blessing the gentleman here. Ngiyambusisa lo I'm baba. blessing this man here. Ngibeka I'm inkemba. putting a sword upon his skull. Lapha kuyena phezu kwakhe. Pray upon his skull. ngivula izinto I zakhe release his matters. ngigwaza I izitha step the enemies eyibhekene that nawe are facing him. namhlanje Today ngiyakubusisa I'm blessing you. ngivula inhlanhla I release imali your fortune, financial breakthroughs. Ngivula amaphupho. I'm between your dreams also. Ngibulala iy'ngelosi I destroy zobumnyama. the evil creatures. Mawuphumelele. You must prosper. zonke izinto All zakho the things nezomuzi wakho with your homesteads, Masiqaqeke. they must be released. ithi baba umprofeti As a father prophet. baba umprofeti Father prophet. Prophet. ngizobuya ngizobonga Come back and thank you. izinto zami ayiqaqeke Things zonke must be released. Everything izinto of zami mine. ayiqaqeke zonke Things must be released now. Qaqeke amaphupho. My dreams must be Vuleke released. inhlanhla. Vuleke Fortunes, inhlanhla. breakthroughs, Ingelosi yakho, Baba. angel of Ingelosi God's yakho, Baba. Father. Mayingiphakamise. Let it elevate Mayingiphakamise. me. baba Father, Baba. wakwagcaba did you Kakhulu. ever chip your body? oh baba uyaqala ukubona It's the first time to see the prophet. baba Father, come he's a good prophet. As you can hear, ngibona ingcabo I wena can baba see some chips. khona ingcabo Some owayithola parts engekho that were right far. owaqatshwa Evil ngayo one. Someone chipped you about. Yeah. but wena kahle kahle umuntu wesithunywa You're someone Kunjalo. with a message. wesithunywa ngibona esimoyeni kufuze ngabe usebenza abantu kufuze ngabe uphethe abantu Supposed to be a Sebenza spiritual abantu. leader. angithi uyaqala ukukhuluma It's the nami first time to Ngiyaqala speak to the ukukhuluma. prophet. awakangitsheli lutho angithi Did not disclose Angakutsheli anything lutho. to the prophet. manje kumele ngikusize Kunjalo baba. lo baba awumazi Don't you know the Ngiyamazi. father? hey akithi akwazi ungitshele ngaye Ah. Did not Akaze disclose ungitshele ngalo baba. anything Awangitshele. concerning him. ngoba uma ngabe If ngikhuluma nawe I speak to you, kukhona into eyenzakalayo something is happening. khona ingelosi There's an ethi angel that angubhanqe says, nalo baba "I must- nginikhulekise no2 Link you together and pray for you. umazelaphi lo baba How do you know him? Mazela khaya suke sonke ekhaya. thank you Ngiyabule. baba ngithi mina njengoba Father, ula I say wena as wena a baba present here, amandla azokwenzeka phekwenu power that ayamangalisa will be surprising. ngoba khona izitha There are esemva enemies kwakho that are behind you. Kunjalo mfowethu. esimoyeni On the izitha realm of the ikamoya spirit, wena spiritual baba enemies, kufuze ngabe You're usebenza supposed abantu to be kufuze ngabe working with uphethe people. abantu You're supposed to be kufuze a ngabe leader umuntu there. You're webandla uyini supposed to be esontweni a leader there with the Mfundisi. congregation. Ngiyabule.
umfundisi Upastor. esontweni wena baba uyini esontweni wena What is your wena baba position there? Mengameli. eh Mengameli. thank you He's a president. umongameli He's the webandla president of the Umongameli congregation. umuntu omkhulu The greatest esontweni. person there. for the manje church. uma ngabe lo baba See, the eza Father is coming here. la There is kunengelosi an angel ekamoya of the spirit esuka kuye from iza him. kuwena. That's why Speaking you. ngikubiza. That is why I'm summoning you. awuboni ngikubeke You ukhamba see, I la kuwe put a black pot upon the Ngibonile. skull. ukhamba I akangibeki don't isinoma put it to kanjani nobody anyhow. lolu khamba kade ngilubeka kuwena bengunikeza amandla amakhulu kangakuthi uzawubona izinto ezokwenza wena baba kunengcabo wagajwa kunengcabo kufuneka ukuthi ngisebenze kuyona ingcabo emzimbeni on wakho your body, they need to be reversed. wagaba Awanele. Cut. ngizakusiza ithi ngisize Shall baba help you. Size ba. size baba Size ba. size prophet Size prophet. size lihamba kanjani ibandla How is your congregation going? Labhidlika. Sekwasala nje nabantwana nabo bangena etshwaleni. uyabona ke Bhema ugwayi. Lebe sengithi ngithembe bona athi ngizosungula ngabe ibandla. ngizakusiza ke mina I baba shall help you. Father. imanga ngisebenze ngizokusebenza Let me kodwa attend manje to khona you into now. engizoyenza kini too Something I must perform to both of you. ikhanda ungaligezi namhlanje Don't wash your head today. nawe baba ne Both of you. inhloko ungayigezi Do namhlanje not ikhanda wash your heads today. thatha umnikelo wakho othandayo With the ufake offering othandwa of the uwe church. angiqala iminikelo la Whatever you can afford, you can thatha put imali it in oyithandayo there. ifake lapha The phakathi money that you can afford, put it inside the black pot there. The container. The calabash. yeah thatha ulikhambo ulibeke Put ekhanda it and put it- lapho ulokhu ulibambe Upon your skull and hold it. baba onamandla Powerful God. ngibiza abantu I'm ngiqoqa summoning isipho sakhe people. His gift must be Akaphakanyiswe. collected. Let him get elevated. insebenzo The esekhanda ministry upon the sky. Ngibulala iy'ngcabo. And all the chiefs and the Ngibulala cars. iy'ngcabo. I nullify all the Ngibulala chiefs and the iy'ngcabo. cars. I nullify all the Agajwa chiefs. ngaso. I reverse everything that was Ezingalunganga. cut. The evil one. ngiyasibulala ubusuku bonke I namhlanje nullify egazini for the whole night from the blood veins. ngibulala I iy'ngcabo reverse the chiefs. ngibulala I iy'ngcabo reverse the chiefs. ngibulala iy'ngcabo And the chiefs and the cats, the cats and the beasts and all the my God. baba Father, uyaye uzwe ngalento yokuthiwa izizwe did you ever hear about the Ayathatha belief- izizwe. Ngiyazazi izizwe. kwakwenzekalani what ngezizwe kwena transpired, what happened about them? Izizwe ngisebenzile ngazo. thank you Ngiyabonga. usebenzele ngazo izizwe Work with them. Nokwakhela abantu nje ukuthi okay bazifune izinto. thank you baba Ngiyabonga. sishiye lapho ke Leave it hanging. baba Father, Baba. okay angishiye kanjalo baba onamandla powerful God. ngibiza ibandla ngikhulekela zonke izingane zakho la ikhona ngibize ngamagama baba Mention their name now. sibize ngamagama ukuthi Mention ayekele their name. utshwala Let them give yekele up yonke into intoxication, everything to give up. baba asimnikeze Power. amandla Let us give him. Let us empower him. zulu lemfihlakalo Confidentiality. ngibosisa ngisho inzalo yakhe Even this one's offspring. abangekho la Those that ngiyababusisa are present, I'm also placed. ngivula amaphupho I open the dreams and release. ngivula I iphiwo open the gifts and release. makwenzeke Let the isimangaliso miracle happen. ngilwa izimpi I'm fighting the warfare. makaphakanyiswe Let him makaphakanyiswe get elevated. akaphakanyiswe Let him get akaphakanyiswe elevated. akaphakanyiswe Get elevated. akaphakanyiswe Get elevated. akaphakanyiswe Get elevated. baba ngibiza I'm abantu calling all the people. Ngibiza the congregation. abantu I'm calling the congregants. emagumbini
nomane from all the womhlaba. corners of the world. Baba ingelos Father, the angel, ingelos the angel, nansi inkemba is ongiphe a sword yona. that you gave it to me. Nansi inkemba The sword that you gave it to eyasentabeni. me from the Ngiyababusisa mountain. baba. I'm blessing them. Mababuye Let them ukuzobonga. come back and thank the prophet. Ngiphakamisa amabandla. I elevate their Ngiphakamisa ibandla. congregation. Ngilwa The nezitha congregation, zabo. I'm fighting against their enemies. Ngiyabonga ke baba ubufakazi Thank you for the engizobuthola. testimony that I'm about Bonke to ubabusise. get. Bless both of Inkosi them, all inibusise. of them. God bless you. Amen. Hello, Mama. Thina umama. What are you ulindiwe saying, ma'am? wakwaSikhosana eVakastrom. Ngizobonga ngengane yami eyayisifile. Ngangithe ngikhala ngingazi ukuthi kumele ngenze njani. Ngiyakhumbula ukhala lapho. Can you still remember? Kodwa ingane yami. ubaba umprofeti into ayenza kimi angeke ngize ngikhohlwe nanini. Ngithe ngifuna ukuthi ngithathe le video yakhe ngifibeke ngizoyikhombisa umntanami noma esekhulile. Ngimtshengisa ukuthi kena umphefumulo wakhe wawusuhambile. Kepha ubaba umprofeti wawubuyisa. Ngiyabonga engelozini yasenqabeni. Ngithi nabasekhaya engathi mangibatshela ngibasendela ama-video kababa umprofeti ephilisa umntanami. Ababethi ubaba umprofeti hawu bakhuluma yonke into kodwa namhlanje ubaba umprofeti bayamvuma. No amthandi. Even if you don't like him, Ngiyafuni. even if you don't like No him, amthandi. if you don't, Akusenja.